Ah bafethu baquluka bamaskandi. Yazi amazwe namnandi amnandi. Ungathi kuqula ngathi kuqula amantombazane bafethu. Yazi nje na kodwa amantombazane akakhona ayezama kona ukungena kodwa hayi. Hayi avela asale phansi. Hayi intombi zakithi bafethu hayi ziyasala kona uyabona ukuthi hayi lamazwi lawa ziyezama yabona. Asengithi nje kancane nje na nami ngithi qu nami bafethu hayi ke ukuthi bafethu mhlawumbe senami sengenze album yini qha bafethu nami nje ukuthi ingoma yomquli omthandayo yabona ke ma efikile hayi ngizothini ingoma okhanda ukuthi ivuka ngaphakathi ngoba abaculi abaculayo izingoma zabo bayacula yabo baculela ukuthi sizofunda nathi yabona ukuthi okay eish yazi kunengoma ekanje hayi asi okay nayi tune bona basinika itune yabo kahle kahle lokuqula nabaqula bangacoqa kodwa ke umuntu ongakwazi ukucomposer angeke akwazi ukwakha lamagama ukuthi kube ishuni yabona ke kube ingoma yabona uzococa njengoba ekucocwa yabona sithokoza kakhulu bafethu ukucula nicula kamnandi amazwi enu mahle kakhulu ngicela nje nami ukucula. Uma nibona umfo kaZungu novele nishaye salothe Uma nibona umfo kaZungu novele nishaye salothe Ake niphakamiseni izandla phezulu njengoqabasha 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 Bandla phezulu njengoqabasha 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 bandla phezulu njengoqabasha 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 bafethu ngiyathokoza kakhulu bafethu ngiyaqela bafethu ukuthi nenze izingoma ezine message kakhulu yabona umuntu mfethu bafethu nonke nina eniculayo ngoba ngeke ngikwazi ukuyicula zonke ingoma zenu ngenze nje example yabona angezi album bafethu nami ngithi awu angithi nami ukuthi awu khomba phela ukuthi awu nawe phela ungangifisharisha lapho mfethu mane nami ngizocula ke uzongifundisa lapho ungangifundisa khona ngoba nami nginalo ithalente mfethu izwi lami li flexible lokuthi ngiseswazini bafethu iswazi nginaso ngiyasazi vele ngikhuluma isiswazi sengenzela ukuthi ngoba lolu ulwimi oludumile yabona nami ngiyakuthanda lolu lwimi ya ngiyakuthanda lolu lwimi ngikuthanda kakhulu lolu lwimi lolu ya sengisho ukuthi bafethu ngiyakucela bafethu ukuthi awu mane nangabe kukhona umuntu okhandakala ukuthi ewu inhliziyo yakhe seyiyashisa yabona so ukhuluma kabi ku ungamphenduli lo muntu yabona ngoba mhlawumbe wenzile ukuthi amaphaphu asaphezulu yabo uzobuya alunge lo muntu yabo nangabe ukhona nangabe ubona ukuthi ayi usengakhona ukuthi ufike kuye lo muntu noma kucele elongamcela owaziyo ukuthi cha anganihlanganisa nihlangane bese senihlala phansi bafethu niyakhuluma akubeze ukubulalana nokukhombana emehlweni yabona noma ngabe ama CDs akho noma ama video ama DVD akho abakuthengelanga kahle yabona ke kodwa ubonge lokuthi bakuthengele bese ufaka amandla uyabuza ukuthi eish ngingafaka amandla ngakuphi kocula nabo yabona nihlangene yabona senalungisisana ke bese kuba lula kanjalo ke bafethu please bafethu musani ukulwa bafethu ngiyakhuza nje nami ngiseswazini bafethu ngizobuhlungu nje na ukhandakala ukuthi umquli sewubulewe sekunjani yabona bafethu akusiyi solution kufana nokubhula umlilo ngopetrol bafethu yabona kufana nokuthi uqishe phinde futhi kufana nokuthi uqishe lilangabi lomlilo ungacishi la usuka khona yabona uma ngabe ufuna ukucisha umlilo bakafaya njena baqisha la kusuka khona lo mlilo ngeke nje basukele ilangabi ngoba lamanzi angaphelela phansi onke yabona manje ke ngiyacela bafethu ukuthi asibeni munye bafethu ma-Afrika amahle ngiyacela kakhulu ngiyacela kakhulu ngiyacela yabona ke ngiyacela bafethu. Ngiyacela kakhulu ngiloko nje bafethu, ngiphinda phinda ukuqela bafethu, ngiyacela ukuthi kuhlalwe phansi phela bafethu, kuboniswane bafethu. La ungaboni kahle khona, la ukhanda ukuthi uphatheka kabi khona, sheshe umtshele lo muntu azi, uyabona, umtshele ukuthi azi la mfethu lana angiphatheki kahle kanje, nice, uyabona ke. Kusengafika ukuthukuthela, wenze izinto usengathukutheli, ukhulume nje kahle, uyabona ke. Ngiyabonga kakhulu. Kona lithi izwi lunga kodwa ungalungi kakhulu, uyabona ke. Kunezigaba ufuna uzibuke, uyabona ke, ungamani nje na, yabo. Sengiyacela ukuthi awu asihlaleni phansi sibonisane. Nibe nosuku oluhle bafethu. Thank you very much. Happy birthday kuwo none birthday noma ikusasa noma siphathane kahle emakhaya, ogogo sibaphathe kahle, abazukulu bangabashiyi bogogo emakhaya bodwana, bakhona bogogo kuthuma nobomkhulu phela, yabona ke, amadolo sekunzima bafethu kuhamba, yabona, khanda ukuthi semdala mkhulu, uyabona ke, noma kasaboni kahle emehlweni nogogo. Sinakelelana emakhaya, mkhwenyana, mkhwenyana lapho uphathe kahle makoti, makoti uphathe kahle umkhwenyana. Ngiyathemba ukuthi nenza kanjalo manje. Nawuvuka nje, na uvuka ekuseni uva ukuthi hayi, isimo sakho ngathi unokuthukuthela, sheshe udlulise, nicolelane, udlulise nje, uthi uvuke nje ekuseni, "I'm blessed going, I'm blessed coming, I'm blessed going, I'm blessed coming, I'm moving forward." Ya, nangabe ungumculi, ama CD ami, hey hey hey, azothenga ubuthaphuthaphu namhlanje. Kule ngoma engizoyikhokha noma kule ngoma le engiyikhompozayo, uprofethe nje, ukhuluma ukuphila wena, ya, izinto uzobona zizohamba kahle. Ya, ungakhulumi ukuhluleka, no, you are moving forward wena. Thank you bafethu.